Sanibona, isithunzi nje somuzi siqedwa yiba abanikazi ba umuzi noma yibona abantu bakhona. Uthola ukuthi nje kufika umuntu oyisihambi uma esangweni ubona inje egcekeni akayazi noma iyaluma yini noma ayilumi, ebese ucela ukubanjelwa inja. Evele ethi nje umfana la ekhaya ngena ayilumi. Aqala umuntu awubona umuzi ubulula bawo ukuthi akunane nje engalumi. Uyangena umuntu usengena nje wenza noma yini, kanti umfana ethe inje iyaluma azayibamba impela ethi akangene lo muntu, siyaqala isithunzi siyakheka. Uyabona lo muntu ukuthi hayi ngeke ngidlalele la, ngiyomthathapha umuntu ongibambela inje. Kufana nabo abafana, yibona kanye abafana bawuqedayo nje umuzi isithunzi siphele sithi nya wenze njani umfana. Umfana kufika abangani bakhe bashoda ngendawo abangaphuzela kuyo utshwala, bashoda ngendawo abangahlala kuyo, bashoda ngendawo abangaphuza kuyo ikesi nebhodlela. Avele nje athi umfana hayi asambeni sikha, ngoba labafana bayesabe makubo umfana ulikhipha ngembaba impela ukuthi nginalo ibhodlela bafana, nginalo ikesi, ngasi singalishayela kuphi, ngoba ekhaya ngesabi timer, ngoba ekhaya ngesabi oledi, ngoba ekhaya ngesabi irazu. Umuzi ohloniphekile wakuboka lo mfana, umfana ucinga umuzi angachachaza kuwo, abangaxhaphaza kuwo, uvele uthwe naye asambeni sekhaya, ngoba umuza ulutho. Bakhona abazali bayaphila babili, ukhona ubaba ukhona umama, kodwa umfana vele athi nje asambeni sekhaya. Ngisho umfana ngena nentombazana ezolala nayo lapha ekhaya ezoqhethisa, intombazana ishawa uvalo ibona kuhlela umama egcekeni, ishawa uvalo ibona kuhlela ubaba wakhona egcekeni. Umfana athi asambeni, khohlwa ilowo, khohlwa ilabo. Intombazana iqala nje ngena kulomuzi isiyabona ukuthi hayi lo muzi lo ngizozenzela umathanda ngoba kwamfana wakhona usengikhululile. Sithunzi somuzi nje siqedwa yini nina bomuzi. Nentombazana ihudula isoka izoqhethisa, nentombazana ihudula isoka elingenisa la ekhaya liyesabi isoka. Uhlona hayi khuleka lingene emini kwabhala, lingene baba khona ehlele egcekeni, ehlele ecansi lapha emthunzini, bangene baze bawongena endlini, bafike bavale bashude emini kwabhala. Khona ubaba khona umama. Sithunzi somuzi nje siqedwa yibo abantwana bakulowo muzi. Ayima kunesishomo sabafana nje abafuna ukubhema insangu, sekuyaziwa nje ukuthi kubhenyelwa la ekhaya, kubhenyelwa la endlini kaSibu. uSibu unabo abazali akana nkinga, bangena nje udeda abafana bahlale phansi babheme, baze bangene ngisho namhla uSibu engekho. Uyeso sekukhala ired endlini kaSibu, wena mzali uthi uyahamba uyobuka ukuthi uSibu usebuye nini, uyafica ekho uSibu. Abafana nje abathathu bakweminye imizi basendaweni sebekwazi ukungena la ekhaya, ngisho umfana omngani wabo engekho. Umuzi suphelelwe isithunzi. Kwala ngisho abafana, umfana thothi uthola intombi nje akazi ukuthi angayihlutha kuphi nje fast ngoba iyahamba. Uyesaba ukuthi aye kubo ngoba kubo kunobaba wakhe, kunomama wakhe, kunomthetho. Azokhuluma noSibu, Sibu phela yazi khona isigebengu sami lapha ebengifuna ukusishaya bese siyapha. Athi uSibu hamba endlini, nani ukhiwe uyawazi ukuthi ukuphi. Angena umfana akasiyena la ekhaya, ingene intombazana isiyona la ekhaya, nentombazana imangala lo muzi omngaka, kodwa why ungabi nasithunzi bangene bayovala endlini ngoba umuzi yena uSibu umuzi kayise sewushintshile, wawenza nje into ongeke ukwazi ukuyichaza ukuthi muzi muni lo osengena nje umuntu azolala nomuntu bese bephuma beyahamba bekhona abazali. Ihamba lento izishaye ngisho bona omama, uthi mama wayengumuntu onomthetho kodwa umthetho wakho usuyaxeka, sivele igqoke nje intokazi iconse iphume ihambe. Umama nokuthi abuze ukuthi hey leyo ndlela njalo soyicela ivuthiwe ngaleyo ndlela. Cha, uyena umama wasememeza, phathe kumnandi lapha bakithi Ntombazonke, phathe kumnandi lapho. Ntombazonke nawe useyazi ukuthi awuseyophatha kumnandi ngoba umama akabuzi nokuthi uyapi, iyapi leyo ndlela, ubuya nini. Useyobuya uNtombazonke sephethe kumnandi, sephethe amakhentaki adla umama. Nansi ngikuthandela yona ke namagelizana, nansi ngithandela ngoba awukhohlwa isisu avundla kuso, awukhohlwa mama. Adla umama uzobe emhlophe umlomo, adle azagcobe ingalo ngamafutha ekhentaki, azagcobe izitho ngamafutha ekhentaki. Yini umuzi usuphelile ngoba nobani osenza kuthandayo. Nayo baba sikiphuma intombazana nje iphume nomfana athi uyathetha athi intombazana nawe siyabuya baba, izobuya isiphethe ibhodlela lakho lokho, yobuya isibaphathele iwayini benomama, sebehleli phansi kwehlahla phansi sebeyaphuza. Umfana uhlezi endlini nengane yabo nondodakazi wabo, akazi ukuthi ubaba uzokhuza thina ngoba nanti ibhodlela, umama akazokhuza ngoba nanti iguqu lewayini kuyaphuzwa. Umuzi nje oyilento oyiyo. Sithunzi nje somuzi
siqedwa yibo abanikazi bomuzi ngoba ma ikhaya kuyikhaya uyibambe inja ngisho ingaluma uyibambe nje ngisho uyazi ukuthi isilahlwana boya lesi akhonkotha umquba wenje kodwa uyayibamba for the sake of isithunzi sala ekhaya ma bengena bafana bethi bazoganga nawe batshela ukuthi nami ekhaya kunobaba bafowethu nami ekhaya kunomama angazi sizophuzela kuphi angazi sizokwenza kwala ngisho abafana bebambe amantombazana thothi amantombazana awu5 abafana bawu5 ucatshanga indawo ngahlalwa kuyo kuginqwane khona athi umfana la ekhaya asambeni sedladleni kodwa ukhona ubaba nomama so usuwehlule mfana ma usungenisa umngane wakho othi ekhaya kubusaba umzali wakhe nawe nomzali wakho uthi wena kodwa kulungile asambeni sekhaya sithunzi nje ubona ngathi imizi ayinayithunzi nje hayi ukuthi abantu bangaphandle kodwa inxeba noma imbobo yavulwa yibo abafana bala ekhaya isango likhona sebevele belijombe nje abafana isango likhona sebeqhamuka enhla komusi ungathi kukubo umfana wala ekhaya wathi asinqamleni la ayi sokusojika esangweni ukuthi asinqamleni la lokusojika esangweni egate ukuthi asinqamleni la bagcina sebenqamula ngisho sebengasahambi namuntu ngoba sebeyachana saje sebemdlula umama la ekhaya kube ngathi akulutho badlule bashushuluza abafana beze beyongena endlini yomfana bengabingelela kubingela ngoba umama usevusa nje ikhanda kuphela aqhubeke nokuyithungela icansi lakhe azenzela amacansi akhe ngoba vele nayo sewamukela ukuthi akaselutho sithunzi somuzi siqedwa yizingane sithunzi somuzi siqedwa yibabanikazi bala ekhaya kodwa mawungashintsha nawe uthi cha bafuthi hayi sesikwenze kwaze kweqa nami nje angisathandi ngekhaya nami bafuthi angisafisa ukubeka nje ekhaya kugcina umuzi ungasena sibongo uyabo sekugcina sekunendlela indlela nje nqamla ubona ukuthi indawo ebhizi ngoba akuheshwa la ekhaya akugundwa natshani indlela ebhizi umgwaqo obhizi indlela eyalapha endlini yentombazana indlela eyalapha endlini yabafana umdlalo nje bengathi ke namhlanje ungazi usola abantu abaningi ngekhaya kini ukuthi lize libe njena nje yini nawe sukuma manje uthi hayi lutho sesiqala ukukhathala bafowethu ngoba noma yini abafana bacabanga ukuzoyenza catshangwe ekhaya kini noma yini mawubuka uyogcina umuzi onjani ngempela lo uyogcina umuzi onjani la ungena khona wonke umuntu ayikho indlu ongangenwa kuyo ngoba njengoba sinaba abangani njengoba kade sikhula nathi khona izindlu besingeke singene kuzo siyazi sicina la kodwa umfana sekwazi ukuyovula ngisho ifridge yakini afika akhipha amanzi aphuze ayishiye kanjalo uyabuya usehlafunelo apho la lifice lapha ngoba uyazi ukuthi izinto zikamngani wakhe abazali bakhona bayaphila sithunzi somuzi siqedwa yizingane sithunzi somuzi siqedwa yibabafana bakhona so ake kube kuwe namhlanje nawe ukuthi hayi angifuni ngoba awukho umuzi ongathiwa nje umfana ucela ukuzolala nentombazana ekhaya kini kodwa unendlu kubo unali kubo kodwa uthi usabe itime lakhe ukutshela nje emehlweni ukuthi eyikhona le ndoda ikhona le ndoda engeke ikhona le mama lapha na umazi already alukeri kusho umfana encoma abazali bakhe ukuthi banomthetho kusho umfana encoma ikwabo ukuthi ikhaya linomthetho kodwa ucela ukuzolala nentombazana ekhaya kini nawe ngoba uyisiphukuphuku uyavuma ngisho amantombazana amanye akwazi ukuzocela kuwe wena ntombazana ukuthi hey angazi uzokwenza kanjani bakithi ngoba uvusi phela kwasamphethe nemali angazi ithi intombazana woza nayo ekhaya fika uvuso ongaziwa fika intombazana engaziwa bazolala nje like abazolalana nje ngoba indawo kaMalalana vele namhlanje ungavuka nje uyithatha uthi cha nama ngisafuni nekhaya kithi kungekhona ukulala kuphela nje ma umuzi udelelekile nje kuyosukuma nina abanikazi bomuzi nabakulowo mndeni ukuthi cha nathi bakithi asisathandi nathi sifisa izinto zethu zilunge so asinawo umuzi ongadlala abafana bensango asinawo umuzi ongathiwa abafana bazodla ikesi bakhiphe ngisho ispeak egcikeni kuyadanswa kuze kudideke idalwa kulomuzi ukuthi kunana abantu bedansa nabantu besina ingoma egcikeni hawukati phothi nasenzela ngani imicibo abanansi imali khona katshwala kudideke idalwa ngoba umuzi wokudlala hayi ake nisukume niyivale into le iyacasula nje